Izwi likaNkulunkulu bazalwane lilokhu ofisa wena libe yikho. Amen. Uncika izimo osuke ukuzo, izwi likaNkulunkulu liyakusebenzela. Praise the Lord. Bheka phela uthi uPeter, uJesu uthi uJesu Peter, Peter uyangithanda na? Uthi Peter ngiyakuthanda Nkosi. Usho ikhathi eyintathu kodwa into ayishoyo inye. Uthi nje feed my lamb, feed my sheep, uyabona? Uthi yondla, yondla, yondla. Amen. Ngamanye amagama ibandla likaNkulunkulu liyakwazi ukuthatha isimo esithile depending ukuthi likuphi. Amen. Njengoba sihleli la bazalwane, sihleli njengezimvu sizokondliwa ngezwi. Ningayele bazalwane? Right. Ukuba yimvu siyimvu masidla. Praise the Lord. Amen. Uma sisempini singama warriors. Ningayele bazalwane? Ngamanye amagama kufanele si understand masiphethe izwi likaNkulunkulu ukuthi lisetshenziswa kanjani. Ningilalele bazalwane. Ngiyazi ukuthi niyolisebenzisa izwi likaNkulunkulu sifisa niphume ngeshumayela. Kodwa umuntu abusile ubuya abantu belimele. Uthi wena uphethe lona bekuyini impela kodwa usebenzise kahle. Ningilalele bazalwane. Lithi iBhayibheli izwi likaNkulunkulu la lichazwa njengembewu. Okay? Ningakhulumi ngalo liyimbewu. Niyazi ukuthi lapha ya encwadini yama Hebrews, if I'm not mistaken, chapter 3 verse 12. Lithi iBhayibheli liyinkemba. Liyini? Liyinkemba. Liyinkemba nini? Ulisebenzisa nini izwi likaNkulunkulu njengenkemba? Ngiyangizwa bazalwane? Wawayibuza yena ukuthi lisetshenziswa nini izwi likaNkulunkulu njengenkemba? Uma ukhuluma ngenkemba ukhuluma ngempi. Kuyaliwa. Niyabona bazalwane? Lena akwazi ukuma la ngizongeca ngenkemba bangizophela. Niyabona bazalwane? Into ebalulekile uku-understanda izwi likaNkulunkulu ukuthi njengoba liyo yonke lento obani engibhekene nabo ngaleso sikhathi. Njengamanje angibhekene nampi angizukukhipha liyinkemba. Njengoba nakho ngiligodleke liyinkemba linjalo. Amen. Izwi likaNkulunkulu liyimpela inkemba kodwa angikwazi ukusebenzisa imvini. Ngoba izimvu kufuneka ngiyifide. Lithi izwi likaNkulunkulu uthi uJesu feed my sheep. Akasho ukuthi thatha izwi manje uliphendule libe inkemba emvini. Izimvu zidinga ukondliwa. Amen bazalwane. Izimvu zidinga ukufidwa ngezwi. Praise the Lord. Izwi ngelokufida. Ngalesikhathi ufida kahle izimvu ziyazala. Praise the Lord. Ngalesikhathi uyigeqa izimvu ziyaphela. Asithi ziyaphela. Sizoqedwa inkemba. Zikhona ezibalekayo, zibalekela ini? Inkemba. Njengoba nibona nje athi aqhamuka umfundisi, babona ukuthi waqhamuka inkemba. Uma umalusi ezo associate nenkemba, ziyabaleka izimvu. Bamlela bazalwane. Now ukuphatha ithulusi likaNkulunkulu elihle kangaka neliwusizo kangaka liphathwe ngabantu abangafundisiwa abangafundiswanga ngalo lingagcina lisetshenziswa kabi. Praise the Lord. Lingagcina lisetshenziswa kabi. Singagcina sisebenzisa ngendlela errong. Angisavumelani ukuthi izwi likaNkulunkulu liyinkemba. Kodwa setshenziswa inkemba ikhishwa nini? Mawunempi. Amen. uJesu ngelinye ilanga bewabhekana nesitha esiwubani? EsiwuSathane. Wayesebenzisa izwi esitheni izwi laliyinkemba. Niyabona bazalwane? Ngalesikhathi uJesu ephendula ngezwi wayededela inkemba esitheni. Praise the Lord. Amen. Njengoba thina silinqena kangaka izwi, Sengena siyalenqena izwi uma sibhekene nempi. Sincamela ukukhala. Kanti lesikhathi kufuneka siye ezwini siyolithatha ngoba linjalo inkemba. Phendula ngalo liyinkemba mawubhekene nempi. Praise the Lord. Kodwa masifida abazalwane izwi likaNkulunkulu bazalwane kumele libe ukudla futhi. Amen. Kumele libe isinkwa. Uthi uJesu, I am the word that gives life. Amen. Ukuthi I'm the bread that gives life. Uthi ngiyisinkwa sokuphila. Ngamanye amagama asinikeza abantu isinkwa baphile. Praise the Lord. Singaphambanisi izinto. Kuthi makufanele ulwe izimpi uligodle uhambe uyofida isitha usifide ngani ngokudla kwabantwana. Nihamba nami bazalwane? Akumele sihambe siyofida izitha ngokudla kwabantwana. Ngiyamthanda uDavide ngoba uDavide wathi mayefika ebhekene noGoliath into ekhuluma ngayo kwakuyinkemba. Amen. Washo njalo wathi ngizokwenza njani? Ngizokususa leli khanda lidliwe izinyoni zezulu. Wayebhekene nami nesitha. Angikwazi uma phambi kwenu ngikhulume ngokufa ngoba isitha uma ngibhekene nesitha kuliwa yila ufa khona ofayo. Amen bazalwane. So uDavide waye understand ukuthi umephi and language yakhe wayekwazi ukudila nento nempi abhekene nayo. Praise the Lord. Yingakho namhlanje ngiyafisa mina ukutshela ukuthi izwi likaNkulunkulu lethembe liyinkemba linjalo. And ngilithanda ngoba lithi lona liyinkemba and lona likwazi ukugwaza lifike la iyinkemba eyiningi khona singakwazi ukufika. Kusho ukuthi ngamanye amagama wena uphethe inkemba engaphezulu kwazo zonke inkemba. Ningilalele bazalwane. Aphinde yena lo Jesu athi uma echaza umuntu umhlabeleli ngeke umhlabeleli othi inyanga inkulu inyanga. Uma kukhona inyanga ekhona endaweni usuyisaba wena uphethe inyanga enkulu. Uphethe inyanga eloya kangcono. Nihamba nami bazalwane? Uphethe inyanga eloya kangcono kunenyanga zonke. Nihamba nami bazalwane? Inyanga uthi uma uJesu uthi kuzo zonke izimo enibhekana nazo sebenzisana likabani igama lami. uJesu amhlonipha amadimoni. Kungayidimoni elithunyelwe from kwamhlaba lingane ngizibaphetha strong khona. Amen. Kodwa esaba igama likaJesu. Emzini wakho mususaba uphatha igama likaJesu. Amen bazalwane. Ngoba waliphatha amadimoni esaba nelilona. Praise the Lord. Yini bazalwane? Ingoba thina njengoba sila sizimvu sizodla sizoyifida. Praise the Lord. Kodwa masiphuma siphume angithi ngiyazi mina njengoba ngimela umuntu nomuntu ubhekene nezimpi abhekene nazo. Musukhathazeka uma kuyimpi khipha ikhali. Amen. Ngena kumfundo we-Ephesians 6 uthi hlomanini izikhali zonke zikaNkulunkulu. Uthi asibhekene nanyama nagazi. Amen. Uthi sibhekene nemimoya, sibhekene nama-rulers and authorities. Amen. Uthi sibhekene nama-powers of darkness. Awucabangeke wena ukuthi isikhali osiphethe and uma uyafunda kuthiwa izwi is the sword. Izwi yini? Is the sword, inkemba. Ufika ngani? Ufika ngokholo. Praise the Lord. Amen. Ukhuluma nge-shield, niyazi shield. Ihawu. Lithi the shield of faith. Amen. Amen. Nihamba nabazalwane. Amen. Ukholo kwakuthiwa is a shield. Yini ukholwa? Ukholwa ubamba lokhu uNkulunkulu akushiwo. Musukhuluma into ezokubulalisa. Khuluma into ezovimba imicilisho liphelele ehawini. Praise the Lord. Amen. Lithi iBhayibheli thina sinenkemba eyizwi. Uma ngabe ulithola yazi ukuthi uphethe nenkemba. Ithi ulidla kodwa wazi ukuthi njengoba ngilidla nje phinde ibe yinkemba futhi. Praise the Lord. Amen. Bathi mabelithatha futhi bathi lisibani. Lini? Lisibani. Why discover le mfihlo uDavide le earlier? What lisibani kuphi? Ezinyaweni the lamp on my feet. Praise the Lord. Yizwi likaNkulunkulu. Praise the Lord. Asibuye